Oh siyoze sifike hello kuqala nguhluphekile siyohluphekela ukholo lwethu elesibili mushayiwe bayosishayela uThixo wethu elesithathu nguhletshiwe yibo laba bayosihleba endleleni bayosixosha nasemakhaya ethu elesihlanu siyonqoba ngenxa yokubekezela siyonqoba ngenxa yokubekezela lamajana magamawo ngale uyayizwela nje lapha ekhaya ukuthi namhlanje ngiphethe ngiphethe umsholozi siyangena ke manje singena kulona uhlelo lethu la suke sesithi khona uhambo lolu noNkulunkulu wonke umuntu unohambo lwakhe olwakho uhambo alisoze lwafana nohambo lwengane yakho olwengane yakho uhambo alisoze lwafana nohambo lukamhlobo wakho kumbe umngane wakho ele kule ngxoxo akuzona iZokhozi FM nenhlangano yeSABC uKhozi FM luhamba phambili kanti ngubani we wavesane wacweba inyembezi sigwili kwaphela ubuqina uma ngabe esezwa angazi ukuthi kwenzekani uma ngabe usuza ukuthi umsebenzi wami engawenza mina ngetalente engaliphiwa uNkulunkulu kanti lithinta abantu nezinhliziyo kangaka siyakubingelela msholozi siyakubingelela Zuma omkhulu siyabingelela Sigwili eShilo siyabingelela kuhambo noNkulunkulu siyabingelela mawami siyabingelela kakhulu sibingelela umlaleli esekhaya sibingelele kubaphathi bomsakazo sibingelele kona wonke umuntu olalele kulesikhathi samanje kwakwenze njani uqamba lengoma uthi unguJehova uzubuza uthi kanti ungubani wena kwakwenzekeni kunezimo odlula kuzona empilweni ezenza ukuthi uthi la usugive up ekhona wena ngokwawakho amandla ebese umbona uNkulunkulu uNkulunkulu esimweni okusona khona isikhathi la ukubone khona la uDavide kuma Hubo 91 mangaphosisi lathi ngingayaphi mangasuka emoyeni wakho na ngoba manginyukela phezulu ezulwini ngiyafica ukhona mangehlela phansi kwelabafile ngiyafica ukhona mangidlala icansi endaweni yabafile ukhona kanti wena Jehova ungubani kwafika lo mzuzu ukuthi ngizibona ngiphushwa impilo ingiphushela kwezinye izinto ezingenabo uNkulunkulu kodwa mangifika kulezo zinto ezingenabo uNkulunkulu ngifike ngifica uNkulunkulu khona ngimfice ngilinde kuzona Sigwili engilinde kuzona ezongilanda kuzo akulanda usuyihambise wena wazilanda sengiyithathe ngazisa kuzona lezo zinto ngenxa yezimo nezinkinga nomthwalo wendlela umuntu abhekana nawo ngendlela kodwa uNkulunkulu akwazi ukumfica futhi ukwazi ukumuzwa ukuleso simo kusona Sigwili asisiza abalaleli ngoba akubona bonke abakwaziyo ukuthi ungubani abanye bazi nje uSigwili obaculela kamnandi odumisa kamnandi uSigwili kwehle izulu mawumnikeza into nje ene worship phakathi kodwa bakwazi ukuthi usukaphi emkhambathini Sigwili impela igama lami kuSigwili kuphi nasemkhambathini
ngisuka emkhambathini kwaNyavu ngisemgceleni wakwaNyavu nakwaXimba ngaye ngathi ngiyadlula lapha ngishona izansi nangu wena lapha ngakaXimba ebridge yabona mawusebridge usukusekhaya impela usukusekhaya impela nje ngoba mawuqeda kweli bridge nje umuzwa sekhaya lapho ngaphesheya ila ngikhulele khona ila nje ngifunde khona ila ngiqeqeshwe khona kuleya ndawo kwaCuphuchu lapha kwaNyavu ophokweni kwaCuphuchu ngiyakuthanda lokho amagama akho uze ube uSigwili nje kodwa manje ngiyangibone khona na libuye lishona ngesingisi kunjalo nguSigwili ngoRichmond uSigwili uRichmond hayi lo wayeqamba wayefuna ukuthi ngenkani ube yiSigwili uliphiwa ubani leli gama ngiwaphiwa ubaba uma ngizalwa ngizalelwe ngesikhathi ngizalwa umndeni wasekhaya engathi ubunako kuma kahle kancane ubaba ube kade eyiphanta uyabona ke lamaphanta akudala wakhe izindlu uyakhanda imoto unezitolo unama truck nala unama truck lawa angemakhulu kakhulu ama truck nje la ukulayisha impahla so wayemuntu nje ozama empilweni uma ezothola mina ezwa ukuthi ngimhlophe wathi sifikile isigwili sakhe ayi ngiyayithanda le ima Sigwili makufika wena sebebonile noma wezwa ungakafiki utshelo bani dokotela utshelwa angiphela ngizokhatha amafoni ayingakabibikho ke nani so kwakufona kuma landline mangicabanga so mayezwa ke bemfonele esibhedlela ukuthi hayi noma sekuthunyelwa umyalezo ukuthi hayi sengifikile sifikile inkundla lapho usubelethile uma usebelethile wezwa futhi ukuthi ingane imhlophe wathi asifikile isicebo sakancamalani sifikile isigwili sami kuthiwa waqasha imoto nalezo khathi imoto ezaseyinto kwabo iCallian Skyline ngisikhumbula kahle waqasha iSkyline wahamba eyongilanda esibhedlela ngalandwa ngaleyo moto ayiqashile ubaba ngalo wayihamba ngamaphuthu ubaba ama544 kodwa aqasha leyo moto wathi ngeke ngimlande noma ngayiphi imoto ngifuna umlanda ngeSkyline ngifuna umlanda ngemoto ngoba isigwili sami lesi so wabuya nami kubaba ngiqamba wathi nguSigwili wathi nguRichmond imaki isigwili manje wabesana wayifaka kahle lento ubaba ngamanye amazwi makufika wena wajabula kakhulu ngifuna ukwazi ekhaya emkhambathini indawo yasemakhaya mase kuzwakela ukuthi kutholakale nasi isigwili kodwa lo muntu umhlophe kunamanye abantwana abathuka ngekhaya abaphathekanga kahle ekhaya akushiwo ukuthi asambeni siyobheka umhlola lo kwenzekeni la ekhaya njengoba sike sibone kwezinye indawo ngifuna ukutshela iqiniso ukuthi mhlambe noma umuntu wayesempisholo kodwa angikhumbule nangelilodwa ilanga nginokuzwela ukuthi engathi nginokuhluka la ekhaya kunabanye abantu kodwa ngangiba nawo lento ngenxa yempatho yasekhaya abazali bami besekhona nogogo wami ozala ubaba ugogo wami ke mina ozala ubaba wayengibiza ngozigwili uzigwili athi zigwili zamancamalala nazo uMakhambule awu nkosami umzila nkala yeah wayengibiza ngezigwili zamancamalala make so wayengithanda kakhulu ugogo wayengithanda kakhulu ngalendlela ngokuthi isikhathi esiningi ngikhuleke ngingasakhuli noma ngithathwa ugogo ngiyohlala naye ngoba efuna nje ngibe seduze naye angazi ukuthi mhlambe kwakuyini ke eyidala ukuthi athande ngibe seduze kwakhe kakhulu kodwa ugogo ozala ubaba yena ngihlale naye kakhulu eSmero noma kanjalo noma nobaba kanjalo sahlala ndawonye kodwa ngizange ngiyifile lento yokuthi engathi nginokwehluka ngithemba ngesikhathi engiqala ukuvula amehlo ngabona ukuthi ngingedwa out of abantwana abawu9 kuma ngingedwa kuphela omhlophe amantombazane amathathu abafana then the rest abafana ngingedwa kuphela omhlophe waqala ukuthi khona into ehlukile khona into ehlukile la ngoba intombazane ngaleso sikhathi intombazane yangilama yayisencane umfowethu omncane engakazalwa one day nje ngase ngiyakumanga ngathi mina oma yazi nami sengicela ingane efana nami awu wayicelela wathula uma wangibuka wangasho lutho kanti uzokhulelwa athola umfowethu wathola umfowethu omncane omhlophe naye Sigwili tshela mina
kunezinto eziningi ezishiwoyo ngabantu abamhlophe. Asiqale nje kuleli gama elingathandeki elimbi esingalikhuthazi kodwa abantu basalisebenzisa. Uma qhamuka umuntu omhlophe bayasho bathi isishawa. Khuluma ngaleli gama ngoba sifuna ukuthi maselikhipha emqondweni wabantu ngoba ngizokutshela ukuthi ingobani. Yingoba khona abantu abangazi ngempela ukuthi limbi. Ulisebenzisa nje ngoba ukhule vele ezwa lisetshenziswa. Khuluma ngalo Skhwili. Kunamagama lalithiwa lalivelaphi? Okay. Mhlawumbe ngizoqala ngokuchaza leli lesishawa. Igama elithi isishawa mainly liqhamuka ekuthaneni ngokwefilosofi yabantu kwakuthi makuzalwe ingane nebala elimhlophe kube sengazi ukuthi isiqalekiso noma ipunishment yomzali mhlambe kunomzali ophumile wayohlobonga noma kunento mhlambe edlozini noma kubantu bala ekhaya engahambanga kahle engenziwanga kahle then kwase kuzophuma ingane ke enebala elimhlophe. Kwasethwa ke hayi isishawo lesi somzali noma isishawo sekhaya lesi sokuthi kusho ukuthi kunezinto ezingenzekanga ngokohlelo nangokwendlela eyiyona la ekhaya. Tshela umlalelo sekhaya eliphi igama elamukelekile? Igama elamukelekile nje ukuthi abantu singabantu abanebala elimhlophe. Simple. Mawukuthi uyahluleka ukungibiza ngoSgwidi. Yep. Ngoba naleli lithi siphiwo umbuzo uthi mamzanele ngesikhathi uzalwa uMaheris akazange azala isiphiwo awubanga yini isiphiwo esivela kuNkulunkulu. Uyisona isiphiwo esivela kuNkulunkulu. Kusho ukuthi sonke siziphiwo esivela kuNkulunkulu. Asikwazi ukuthi kube khona igama elizomncika bese discriminate ukuthi iphiwo namba. Uyayibona? Then bese kuba maningi ngamagama esibizwa ngawo esibizwa ngawo abanye ishawa iphiwo mawuya ngapha ku Eastern Cape Party inkawu kusukela ekuthaneni ngale kunalezi inkawu lezi ezimhlophe. So mabesibuka basibona sifana nazo. Uyabona? Kanti kahle kahle albinism ayigcini ngokuthi uyibone kumuntu kuphela. Ikhona naseyilwaneni ungayithola. Ikhona yebo. Skhwili wakhula ekhaya waqanga ke manje waya esikoleni. Waya kufunda wahlangana nezingane ezivela endaweni ezihlukene. Izingane Skhwili siyazazi ukuthi izingane zisho noma yini. Sitshele ngesikhathi sakho sesikoleni ukuthi uphile kanjani, wazizwa unjani, babe ngakubhulisha. Beyikhona into enebullying kodwa ke bengiyokuthi bengilo muntu onayo lento ukuthi ke wabuya fika la yabona. So uma kungenzeka nje ababukayo njengoba si live ku Facebook wami kuzalele mpukazi bayambona ukuthi wenzani njengoba ethi so manje mawuzongibiza ngalamagama nje ngingawatholi kahle uyayifike hayi impela uma ungihlulile hayi uyayifike khuzeka namatshe khona la sosizana khona because bengiyimuntu oshesha finyelele inhliziyo incane kakhulu ngisheshe ngifinyelele ekuthenini kusho ukuthi kufanele ngiyidefend. Yes, kufanele ngiyivikele. So wangibiza ngesishawa siyalwa, wangibiza ngomlungu siyaxabana. Sokwaba ngcono manje mawuthi imlungu akunankinga. Ngoba manje bayakudlalisa nabo laba ngibona igenge ka gospel. Ethi nangu umlungu wethu. Nangu umlungu wethu la ka gospel kuhleka. Sengaba right because I sat down with myself firstly. Skhwili. Lamagama mawubizwa ngawo ikhona nemali ephumayo. Cha. Okay Skhwili. Lamagama mawubizwa ngawo ikhona nengenayo. Cha. Manje uxakwa yini pho mawubizwe ngawo? Lutho. Okay ke. Hayi ngiyinkunzi balanga ke imini inkunzi yomlungu anginankinga nalokho ngizosibiza ngalokho. Uyabona? Mangithanda futhi angincane mina ukuthi ngivele ngizisho nginteke ushawushawo mina anginankinga. Uyabona? So it's indlela yokukhopa nokuzenza ukuthi ngibe umuntu self esteem yami because sinenkinga yokuthi self esteem yethu isuka manje from 100 to 0 manje kuyazenzekela Skhwili kuyazenzekela uma uke washo into ebuhlungu ekulimazayo self esteem isuka manje ukuzethemba kumane kwehle nje fast kuye ku0 uyabona kulula futhi ugive up komuntu onebalele emhlophe noma komuntu okhubazekile uyabona ukwamtshela nje hayi wena ngeke uzoyenza lento number 1 into efika kini emqondweni uthi okay
ngeke ngiyenze ngoba kushuthi ngoba ngikhubazekile. It's either ke uma enale mentality enginayo ethi uma ukwathi ngeke ngikwazi ukuyenza bese mina ke ngizokukhombisa uma wakho la engakhona ukuthi uhleli ngakephi ngizoyenza. Ngiyenzisise. Ngizoyenza. Ngifuna ukuyenzela ukuthi ngikhule nginale ntshisekelo ukuthi ngifuna ukuprove ukuthi lento othi ngeke ngiyenze ngizoyenza. Yabona ngifuna ukuthi ngiprove lento othi ngizohluleka ukuyenza ngizoyenza. Wesibili mhlambe angibuze wakhula esikoleni waqala ukufunda iqala nini lento yokuthi ubone ithalente ngiyazi ukuthi awuqalanga nje wacula igospel ngiyazi ukuthi uculile uDore Mi Fa So yes ngoculile ngigrunywe umama okwakuthiwa uMrs D Ingidi owangifundisa u-second year u-SSB sekuzobheka iminyaka ke manje ngikhuluma ngo-SSB wangifundisa u-SSB wayekhonza emaromeni uma ekhonza emaromeni so ke amaroma nenote into eyodwa sikhule ngalo yabona so wayengifundisa inote from SSB ngasuka wangifundisa inote Do Re Mi Fa So wabona ukuthi senge right wangisusa lapho wangifaka kwi-senior choir ngangena kwi-senior choir u3 standard 3 4 5 uyabona ke leyo choir leyo ngangenza amasolo kuleyo lukhuzana ngaleso sikhathi ngangine soprano ukuthi yashona Nkosi yami kodwa ngangine soprano ekakwenze didi intombazana ngaleso sikhathi so ngenza amasolo echoral then from there ke baqala ke loke ngigrume ngifundisa amaculo asemaromeni engibize esontweni emaromeni ngizocula futhi mabe nama competition asemaromeni as well so inote ngalifunda emaromeni yeah hayi ngiyazi inkakha lezo sonke salifunda khona salifunda khona wacula ke wacula inote emva kwaloko ngaphambi kokuthi uye ka gospel uke wadlula futhi wathi German ngesikhathi ngicula esikoleni I think in my grade okay angakhuluma grade ngoba bangidida ku standard 3 wami ngibe sengijoyina ichoir yobaba wadala nje bangasekhaya kwakuthiwa iBP band khona ubaba ngasekhaya owayenayo lonke uhlobo leinstrument kwakuthiwa ubaba umkwena so ngangivamisa ukuhamba kuyena mhlambe ngiyozama ukufunda ikeyboard kanjalo khona ubhuti wayedrive amabhasi futhi wayengifundisa ikeyboard kwakuthiwa ubhuti umuntu ngasekhaya so ngangiyabona ke bangifake ebandini yabo ye-reggae aqala ngicula le reggae yabo ke ngayi understand isikhashanyana esincane ngicula nabo isikhashanyana bengifundisa nokudlala ikeyboard as well ngacula nabo isikhashanyana then ngase ngimove ke ngasuka ekhaya emva kokushona kwabazali bashona nini abazali ubaba wami ushone ngo1992 wadutshulwa ngenxa yezimpi zodlame lwezepolitiki ikuthinta kanjani uma ngicabanga ukushona kababa every time ngiba nomunyu ngoba number 1 ngacishe ngaba nayo isigamekweni kodwa ngomsaka kaNkulunkulu kwangenzeka ngoba ngalolu suku wayenothando olukhulu nelika wasuka waye eCatholic lapha phezulu wafika wathenga ibiltong umqwayiba wasethenga ibanichaw ngiqala ngisho ukuyibona ibanichaw wangithengela ama-small beef ne-coke ibhadi wabuya nami wathi hayi ngaba nesiguli sami namhlanje uthe mayifike ekhaya wathi hey bethe sihambe usuku lonke mayifike ekhaya wathi hey salala wayinendlela yakhe ke ayivela abe nolaka ngayo nje namagama nathize yalumela ayivela wakhulumele mayise esuku wakhe hey sala oh okay hayi ngisale nama smoke beef am ne coke yami ahamba ubaba ayohlala nabangani bakhe kuthiwa ise number 3 hlala nabangani bakhe ke kufika umuntu lapha yana kuthiwa wafika nje ne-AK47 isibhamu esikhulu nje wafika nje hayi wabangenela ngenhlamvu bashona bababili kwasinda babili so wahamba kanjalo kubaba kwakuSeptember uthi ke wena wacishe waba khona nawe kodwa uNkulunkulu wanqaba wathi uNkulunkulu wena kusakuningi ngisafuna ukwenza sakhulu uNkulunkulu asangibekele kona kwabanzima kakhulu ngenxa ukuthi unfortunately ziningi izinto esayithola nesazazi ukuthi kwenzakaleni nakwenzakalani so ukukhulu babe ngasekho endaweni vele kusana ezimpi around ngabo 1992 kusana lezo zinto lezo
awuqaqeki kahle usihlalela ovalweni noma uhlalela ovalweni la uma akasebenzi ubekade ethembele kuyena ubaba ngomphanto wakhe ngaleso sikhathi vele sasikade sisuke endaweni yaseNadi kaGezibuso ngenxa yezimpi ubaba bamgenca lapho bamgenca bamshiya bethufile waphunyuka lapho around 86 87 waphunyuka lapho ubaba wabaleka wazokwakha ke sesokwakhe eMgamathini and then ke kanti uzofika futhi lokufa kuzofika kumlandele futhi ngo1992 base beyamdubula ke washona manje Skweli ngifuna simuve siye ukuthi ke kwigospel ugcina ungene kanjani kodwa uyibambe lapho kancane ngoba ngifuna ukudlulisa laba bese siyaqhubeka. I found this on the web. Mina ngesibongo nguzulu igama lami uJesikhulu. Millennials, Louis Kamalani's smooth Zulu Umuzigram. I'm afraid I couldn't find anything. Wavela wangiphoxa nje. Sanibonani bo. Ngabe nami ngiyangena live. Ifoni yami ivele yacisha. Kodwa imina lo owenu I love you. Imini yethu manje ngiza ngazo zonke izinto. Manje kenga naloko futhi ngitshela. Wembi wamngelekile njalo. Fast. Mandlovu amakhonyana abalungu namanje ithanda ngizizwa kahle umama unesimuncwana kanti buka nje amaqanda ezinyawo zivuvukele kanjani kuzovela ngathi inkinga yezinto nesibindi leyo ini sekumele ngithatha amanye amaphilisi ngaphezulu kwalawo amaphilisi ayikhathazi izinto nesibindi kuhamba kwesikhathi uthi ngikuyihlanzi mina bengihlushwa yithende engenkethayo njalo mangivuka ekseni ngasizwa iboldosinaro nenefrosolid aka Avogel sheshisa bongithola phi iboldosinaro nenefrosolid emakhemese. Yini manje leyo? Siyaqhubeka nohlelo lethu sihlabela phambili nohlelo lethu la sithi khona uhambo noNkulunkulu kodwa ngaphambi ukuthi siqhubeke awuthi ngikutshele nazi lezi indaba ezibalulekile kuthiwa ingabe uthwele kanzima uma uzama ukuthola ama-loans ngoba ublacklistiwe uDebt Clear SA angakusiza ukususa igama lakho lapho kanye no-debt review SMSa urescue ka33351 buyisa amandla akho kanye nokuzimela kwezezimali ulungise igama lakho SMSa urescue ka33351 Yabona ke isikhathi sethu njengamanje 29 minutes ngaphambi ukuthi kushaye ihora le12 sungangena nawe emlaleli wami makukhona nje office ukusho kusigwili uthi 071 613 667 071 613 ungene si live ku Facebook ekuzanele Mbokazi kanti futhi ungangena na ku Khosi FM ngalesi sikhathi wesigwili lento yakho yokucula igospel ejulile Mangithe ejulile ngithi ejulile unesiphiwo sokuvesana uthathe uline owodwa engomeni ingoma ejwayelekile bese uyenza awusho phela uthi ngesaba umthetho Yesaba umthetho kaNkulunkulu ngiyakubaleka kanjani ngosuku olukhulu lwamacala sengiya kuphepha kanjani Ayi Nkosi yami Skwili tell mina ithalente ke manje nalolu bizo lokuthi uyeka gospel lufika kanjani ukuya ka gospel ngikhule ke njoba ngisho ukuthi ngikhuliswa amakhwaya mina ikakhulukazi ngikhule njoba ngikhulele kwichoral ila ngicoshe khona umuzwa womculo ngaqhubeka nje ngase ngijoin amakhwaya ama-group endaweni kanti ke ngithe mase ngihlala eMtshezi ngifunda eSkhotsini lapha ya kunekhehla la ngenhla kwasekhaya kwakwela kaMvelase esasike siyokhonza kulona lapha noma mdala wami makuthiwa siyesontweni lalise full gospel lalivele lihlale libambelele kanje esihlathini mina umuntu macula kahle ke ngiyambuka emehlweni ngibona licule lelikhehla libambelele esihlathini lihlale phansi linganyakazi lithi mzuzu nayo Jesu uya
guqula konke usizine katha zo uya luxo shuva lisho libambelele la ubona inyembezi zehle emehlweni ngimangazwe yilento yaleli ikhehla ngathi mina leli ikhehla liphethe la imento yami lingazi la imento yami laqala la ngibeka la ngifundisa lamaculo lawo njalo mangiyovakasha khona lingihlalise phansi lingifundise lamaculo lawa asecilongweni lingifundise wona njalo kodwa malizowahlabelela ukushintsha atmosphere nje endlini ngisho sihleli sobabili nalo leli ikhehla leli ngakhula kanjalo kanti liyangigroma nginganakile likufundisa ukujula lingifundisa ukujula lengifundisa ukujula ngiqala ngangena kulento ngithe mase ngikhulile lento kanti umjovo engezonaka mangisakhula mase ngimdala masuqala uyasebenza egazini yeke ngakuzwa komunye ungcwabo uvesana ucula ingoma endala angazi noma kwakuyi Young Olives yini eyayithi lalelani abanye bayokhala abanye bayojabula abanye bayokheliswa imiqhele yokunqoba ithi khona la ngithanda khona ithi lalelani izwi lecilongo limemezela umhla wokuphela ngithanda lapho mina kule mhlabeleli le nginendawane ifike zithi gci kimi mazibusisa mina ngiyazi ukuthi nomuntu ozongilalela ngoba yabona labantu ababebhala umculo oqala angazi ukuthi uNkulunkulu wayebathatha abagqibephi bona bodwa abenzele ekhanda labo ngoba babethi mabebhala into uza ukuthi no le ayibhaliwe umuntu uqobo le ungena kwi-industry yaka gospel uze udume kangaka insizwa enebala elimhlophe akubanga khona yini ukuthi uzizwe kungathi uyacwaseka kwaze kwabe kuyajwayeleka awuzange uzudlule kuloko akubanga lula ngifike eThekwini sengilolu hlobo ngifike eThekwini ngilolu hlobo oluzwelayo angisho njalo bengilolu hlobo oluvela olusheshe likhale namanje inyembezi zami sethuze kodwa sengaba nendlela ukuthi ngizama ukuthi ungaboni ngoba ngicela ukukuhlahlela amehlo ngisho ngweza ukuthi asecebe inyembezi bengilolu hlobo lomuntu onjalo so bekungelula sometimes ama opportunities ebekufanele ngabe ayeza ngiyakwazi ukuwathola amanye abedlula ngenxa yabona kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngizofika kuwe mhlambe noma ngifike kumuntu one opportunity ngicela ukucula angibuke phansi angibuke phezulu abuke mina angathembi ukuthi khona into engaphuma kimi ngikubone lokho unfortunately uyakwazi ukuyibona into umuntu mayiqala ngamehlo njengamanzi ophuthu ukuthi hayi lo ayikho into ayibona right evela kuwe and then bese kufanele ukuthi mawuthola iopportunity you must prove yourself uyisebenzise ngathi ngekuphila you must prove yourself yabona then I learned I became stronger ngafunda ukuthi nami uma bethi nami ngithi yabona imali Sibhili kulomsebenzi wakho njengokucula umenywa eindaweni okufanele udrive uyekuzona kwesinye isikhathi sebusuku umenywe ekuma province ahlukene kanti phela kunalezi indaba ezikhona okuyaye kuthiwe hayi abantu abanebala elimhlophe kunabantu abanezinkolelo zokuthi siyabadinga ngoba izicubu zabo zizosebenza sikwazi ukwenza imali ngazo alokushaya uvalo awukusabe Sibhili njalo luyangishaya uvalo wemali angifuni ukudlala ngawo kunendawo engiya kuzona ngimnxusile uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngicela ungigcine angiboni ukuthi umsebenzi wakho ongithumile wona usuphelile lapho angifisi ukuhamba ngesandla somuntu ngelinye ilanga uyobe efisa ukufeza inhloso zakhe zengcebo ngami ngoba engikwazi ukuthi kunabantwana basabukela kimi kunomntwana nje bengithi ngizofika naye manje surprise ngaye la
ona 5 years oshiya inkondlo ekuthiwa Emily. Ngiyamazi Nkosi yami. I'm grooming that boy from 5 years as akhule because I saw myself in that young boy. So ngiyayithandaza njalo ukuthi uNkulunkulu ngiyacela ukuthi ungihlenge. Ngiyaye ngibone sometimes nabanye abaseduze kimi ukuthi bakhona abanye abake basondela noma basondelayo ngenxa ukuthi babone opportunity yokuthi engathi bazokwakha umcebo ngokuba seduze kwami. Kanjani Ngiyaye ngibone nanokuthi kunabantu besifazane kwesinye isikhathi omunye uyayasondele nje efuna ukuthola ukuthi emhlophe njani. Yabona into enjalo nje. So angitholakalanga kuba ngiphawula izinto uma ukhula nawe uzibuka ubone ukuthi lo uzele lokho, lo uzele lokho, lo uzele lokho. Khona abanye baze baphahluka inzo yakhe, manje ngizoyenza imali ngawe. Hayi ngizoyenza imali ngawe. Ubona ukuthi hayi no. Usebone lento wabona iopportunity ukuthi mhlambe khona angakwazi ukusebenza akwenze ngami. Uyayibona? Kuyiqiniso Sigwele ukuthi bake banijahele ngaphandle kokuthi azakubulale icubu kodwa nawe nje uqobo mhlamba ngoba omunye ngiye ngizwa athi mangingathola ngisho unwele lo muntu omhlophe kuzolunga. Bakhona abanalezo nkolelo. Bakhona abanalezo. Unethuba la Sigwele, khuluma nabantu awubatshele ukuthi ikhona yini lento, khuluma nabo. Kuhle ngikubeke kucace ukuthi umuntu osebenzisa izicubu zomuntu noma akuthiwa yipi inyanga noma akuthiwa ikuphi mayingilalele inyanga esebenzisa izicubu zomuntu ukwakha imithi ethize kumthakathi loyo. Asikubeke nje kucace ngoba asikho isicubu somuntu esakha ingcebo. Ngingathi ngingenamali namhlanje kumanje anginamali manje ngiyakhala ngocry bese uthi mawusungibulele ngizokwazi ukwakhela imali ngizokwakhela kanjani imali ngingenayo kumanje mina ke yiphi inhlanhla engathiwa nginayo mina kumanje nami ngistrugglisha njengabanye abacula abakhona abaku industry yiphi inhlanhla ongathi nginayo ngoba the only difference that I have ukuthi mina nginebala elihlukile kunabo, that's all. Kodwa ngokunye mntakamanga siyafana ngokwemizamo siyazama sonke ngendlela esizama ngayo. Kukhona abanye abangenalo ibala elimhlophe abangcono kunami abanezinto asebephumelele kakhulu kunami, abanye bafike eqala abanye bafike kamuva kunami. So ungangitshela ukuthi ke nginenhlanhla ngithatha Wesigwele bese kuthiwa khona ngisho sisi kumbobhuti mawukuthi usisi abake bafise nje ukuthi mhlambe mangake ngilale naye kanye sizolunga into zami. Into ekhona naleyo ingakho bengithi kukhona abanye abasondela ngoba befuna ukuthola ukuthi emhlophe injani. Abanye basondela kukhona nale myth ethi uma ulale nomuntu onebala elimhlophe uHIV positive, yes iyaphela kuwena. Into engekho futhi leyo. Kukhona abanye abaqhamuka nama myths athi uma ulale nomuntu onebala elimhlophe uba neinhlanhla. Uyabona? Sengishada iminyaka nginabantwana angikaze ngimbone enenhlanhla. Uyabona? Abantu esengiphile nabo esengiyeke ngahlangabezana nabo ngathandana nabo akekho ngeke ngambone banenhlanhla nje banenhlanhla lithiwa nangu uyaphumelela ngoba nakusehlangane nami, cha no. Uyabona? So angikazi ukuthi qhamuka leyo nto inkolelo nje nje. Uba nalo Sigwele loluvalo lokuthi kuyethiwe asiyolibona ithuna lakho abangcwatshwa bayanyamalala, ikhona yini leyo nto? Ngikhula benginako lokho. Ngikhula benginako lokho up until nami ngize ngibone umngcwabo umuntu onebala elimhlophe. Ngase ngiunderstanda ngabuza emakhehleni ngoba ngilolo hlobo lomuntu obuzayo. Ngabuza emakhehleni ukuthi pho iqhamukapi lento ukuthi kuthiwa umuntu onebala elimhlophe akafuya nyamalala. Yayisithi abanye bayantshontshwa bese beyanyamalala. Abanye ke kwenziwa nje makuthiwa useshonile. Mhlambe mangizoshona namhlanje noma ngizoshona manje uma ngishona manje ngithatha umndeni wami la nizotshelwa nini ukuthi ningathi ivunje ukuthi khona into ekuyenzeka
ungithatha umndeni wami ungise ekhaya uma ufika ekhaya kuthiwa hayi uSigwili ufike nje Dunguzeke engaphila philile kancane and then kodwa ukhona usalele lishona ilanga malishona ilanga phakathi nobusuku bese kuhlangana umndeni bambe iliba lami bese beyangifihla ebese kuthiwa ayibo uSigwili uvuke ekseni la wanyukela la ehlathini kade dakuthe angazi uyobheka ini eyibo manje akasabuyi bese kuphuma inqina ke bese liyombheka kanti bathe mangesikhathi bemtshala noma bemngcwaba iliba lakhe laselingabi ingqumba laba flat basebetshala utshani ngaphezulu kuze lingabonakala ukuthi uthunelwephi ngoba kunabantu abagangile bomndeni kunabantu abagangile bomphakathi kunabantu abagangile nje around so kwazi labo bantu abayiqoqwana baseduzane ongangokuthi even ihlobe yikude ezinye zicina zingezwa ukuthi uSigwili bese kusala lento ukuthi kuthiwa hayi abashona unyamalele kanti kusatsha ukuthi uzombiwa kusatsha ukuthi uzombiwa ngisho sengcwatshiwe abanye banenkolelo ukuthi kusasebenze Sigwili ngifuna sikhulume ngomndeni wakho ngoba ukhulile waganwa waba nabantwana kodwa khona abalaleli abafuna ukusho awuthi nje ngibathatha ababili abathathu Eshilo mamzanele Mbokazi ukhuluma noKhetho Mzobe wasempangeni ePort Stanford hayi ngisilalele iSigwili samancamalala ngimlalela uSigwili uMfokazuma hayi ngiyajabula ukuzwa uhambo lwakhe ngike ngakuzwa lana ulande ubabonga ngilokhu ngifisa ukuthi engabe uSigwili yena uyomlanda nini hayi luhle uhambo ngike ngaba nenhlanhla ke yokudlala yeke mina uSigwili kwelinye lamasonto lapha emahlabathini eNdwedwe so nje ekwakumnandi laphana kukhona noJumbo omelusi Mbokazi ofikile emlomo ngakwazi ukumbona bukhoma uSigwili ngibingelele sisi Mbokazi okhosini ngibingelele nesihambisi sakho lapho babuncamalala siyathokoza kakhulu usilandeli babuncamalala sizozwa ngohambo lakhe njengoba nje ecula kamnandi kangaka eneyingoma ezimnandi kangaka zokhola siyabonga ukuthi silethele yena sizozwa ukuthi uhambo lakhe lona lukanjani ngiyabonga kama ngisabela kwamlambi mondlo wasikwa phuma eceleni sakho mamzanela nawe Sigwili ngiyamthanda lo mfana kaZuma ngiyamuthanda lo mfana kaZuma uyangibusisa ngithanda yena ubuyena and ngimkhumbula ethi ekhuluma kungabokhozini futhi ethi enesikoleni wephathe induku ayish kufana naye Ay, Gosam, Sisa. Sigwili Ncamalala indodza lengibusisa kakhulu sesilena ngusa kakhulu ubhoti uyawuthinta kakhulu umoya wami ngithi uNkulunkulu akamgcinise njalo yena nemndeni wakhe angatikhobosi angatisoli uNkulunkulu ngasonke isikhathi unenjongo ngempilo yethu losho njalo ngigitona kamkhabela sophinde siqhubeke sibathatha abanye abalaleli Sigwili wakhula wase uNkulunkulu ekupha umuntu ozosizana naye sitshele ngomndeni wakho sitshele futhi nangabantwana uNkulunkulu
kwafika isikhathi la engibusisa khona ngabantwana ngonkosikazi nabantwana abawu 4 amantombazana amathathu nomfana oyedwa. Ukuhamba kwesikhathi kwaba khona izimo ezabakhona kuyenzeka kuwo wonke umuntu odlule kona wena nabanye abadlula kona. uNkulunkulu uyazi ukuthi usuke sifakelani kulezi zinto, kodwa ke umile namhlanje. Umzuzu obuhlungu lo kwabasemakhaya abangawuboni, ngoba sithi masikhuluma ngohambo bese kuba khona indawana ezithindekayo kumuntu. Empilweni ma khona izinto ngeke uzuthi yonke into uyiplanele. Bese ukuthi ime kanje bese yonke ima ngaleyo ndlela. Kunjalo. Esikhathi ezinye izinto ukuthi uziplanile waqeda bese kwenzeka ngenye indlela. Abantwana engibathandayo abawu 4 kodwa ke kwaba khona izimo engabangesa silungele ukuthi sikwazi ukuphila ndawonye njengomndeni. Mhla simpe ngelinye ilanga ngazi uNkulunkulu mayivuma mhlawumbe ngelinye ilanga khona uNkulunkulu ayongenzela kona okuyokwenza ukuthi izinto zilunge noma izinto zihambe kahle. Usafisa yini ukuthi ngelinye ilanga kubuye uhlangane lo mndeni? Isifiso sami esikhulu uma uyindoda ukwakha umuzi kababa wakho. Yebo. Ukwakha ikhaya elifudumele, ukwakha ikhaya abantwana bakho abayokwazi ukuthi nanoma wena ungasekho kodwa bakwazi ukuphila bengahambi becela noma bencetheze emzini yabantu bebekade benobaba odume umhlaba wonke noma odume South Africa yonke. Kodwa ke uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza izinto. Nanoma ngakuthiwa kuyobe sekwenzakala ini, nanoma ngakuthiwa uNkulunkulu uyobe seninika omunye umuntu, nanoma ngakuthiwa mhlawumbe uNkulunkulu mhlawumbe uyolungisa kona lokho angazi, kodwa ke siyobonga uNkulunkulu lokuyena ayovuma ukuthi akulunge ngokwendlela okolunga ngayo. Siyokwamukela ngaleyo ndlela uNkulunkulu ayobe sefisa ukuthi akulunge ngayo. Emculweni wakho Skweli sibonile, ngiyakhumbula nje ngicathi kwaku 2015 wenza live DVD. Yini othi mawuyibheka uthi hayi sengilihambile ibanga futhi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba kuyahambeka endleleni, futhi ke njengamanje ikuphi okuphushayo ngasemculweni? uNkulunkulu ungigcine from 2006 bamzanele ngingena emculweni ngealbum yami yokuqala ethi ngiveza izandla ayinale ngoma yethu impilo yomhlobo ngisaqoka ijazi elimhlophe. Wangigcina uNkulunkulu uhamba nami up until ialbum yami yokugcina ethi icebo lakho lingevinjo yoba njalo kuyoze kube phakade. uNkulunkulu waloku ehambe nami. Ziningi izinto ngifuna ukutshela umlaleli ekhaya ukuthi ngoSigwili ohlonishwayo othandwayo, kodwa ziningi izinto ezidlulile kwi-industry, ziningi izinto engizenzile zangaphumelela. So kwazi ukuthi ngelinye ilanga zikhona izinto oyozizama zingaphumeleli, kodwa kusho ukuthi give up. Ngizifundise empilweni ukuthi impilo angiyiface as it comes. Uma kunezinto ezingihlulile ngivuma ukuthi ngihlulekile ebese ngiqhubekela nempilo phambili. Ngizamile along the way, ngizama impilo, ngizama kulama album ngizama angikaze ngigcine kuba ukusayinwa inkampani I think
ngigcina ukusebenza nenkampani bekuthiwa Musa Events, kodwa cishe wonke amakhampani engisebenze nawo ukusebenza nekhampani kuthiwa nje mhlambe ngisayinwe inkampani ngagcinwa ngealbum yami yokuqala. Kulawa amanye ama-companies ebengisebenza kuwona noma bengisebenza nawo bekuyi two-way working, ngifika nama-skills ami ezinto ezithize esenginawo ukuzofula abanye abakhona kwi-industry abangenayo kwi-industry, because I believe in development as well. So ngise kwi-Eagle Anointing as well, kunama artist engangikade ngwaproducer, ngwalekelela, ngwakhipha, ngiphakathi enkampanini ngikhona njalo nami enkampanini, kodwa nami ngisebenza abantu, ngifukula abantu. Njengamanje ikuphi okukhiphile? Njengamanje ngilungiselela ukukhipha i-album yami. Engizoyikhipha mhlawumbe uma kudlula nje le project engibhekene nawo njengamanje le emhla ka-15, then ngizobe sengiqedela sengiqoqa yonke into ye-album yami bese ngiyayikhipha. Nginabantu abaningi engibafeaturile kule album, uLungelo Hlongwane, uKhaya Mthethwa. Imake ngoba ukayikhiphi, mina ngifuna ukwazi ukuthi kuloko osukukhiphile kuzo zonke ingoma zakho, iyiphi othi wena mawuyilalele uthi hayi yabona ke la ngashaya? Jehovah. That's the number one song. Uze kunengoma ethi ngiyahluleka mangingedwa. Ngiyahluleka mangingedwa. Kube khona ingoma engayikhipha ku album yami ethi hamba nami yayithi Talitha Kum. I-album iba nengoma yayengibusisayo. Ngeke ngize ngikudedele ngingakubuzanga ngoba bazongishaya abalaleli. Ngambuza noBabo ikhethelo ukuthi abantu bohlaka benithanda kuyikhethelo nindawonye, angikwazi ungakubuzi ngoba naye ngambuza. Ikhethelo liyoke libuye ngelinye ilanga uma uNkulunkulu evuma kuyokwenzeka. Asinawo amandla thina okuma sithi ngeke kuze kwenzeke. Mina I'm always clear ukuthi if the working angazi ngizoyibeka kanjani, uma izindlela zokusebenza zigqamile noma ziclear, then I don't have a problem of working with ikhethelo. Angilisho nje iqiniso ukuthi nami nje uqobo lwami nginaso isifiso sokuthi ngelinye ilanga nomthandazo wami, ngoba uyazi ukuthi sike senza izinto kodwa uthola ukuthi uNkulunkulu ikhona lento ayibekile, uthola ukuthi masihlukene si strong kodwa hayi kuyaxeka kodwa masindawonye kuba isimangaliso. Ngiyafisa ngelinye ilanga nami ukunibona ninoBabo nibuya nibe ikhethelo esilithanda sonke. Iqiniso elikhulu nami ngiyayifisa ukuyibona ngelinye ilanga. Skwili njengoba kade sikhuluma nangebali limhlophe, ngiyazi ukuthi kukhona okuhlanganisayo uthi kumina bane talent abantu abanebali limhlophe. Wenzani ngaloko ngoba uthi abanisekeli abantu abaningi bayahlehla bahambela kude, usukuthatha ukwenza umthwalo wakho ukuthi sonke esithi hayi asincwasi asikhombise ngokuthi size sizonixhasa kwenziwani? Angiqale nje ngokuthi uyazi ukuthi kunabantu abanebali elimhlophe abanama-talent ahlukahlukene. Kunabantu abanebali elimhlophe abanama-talent okubhala incwadi. Kunabantu abanebali elimhlophe abanethalent lokusakaza. Kunabantu abanebali elimhlophe abanethalent lokuba kumabonakude nani. Bengiwarishwa yinto yokuthi abanye ngiyababona bafike bavele ngaleso sikhathi emva kwaloko ungaphindi ubabone. I remember khona usisi engake ngambona ka-SABC wayipresenter, kusekhona ama-presenter ngaleso sikhathi kwakusesimunye kuba khona ama-presenter ayipresenta iy'nhlelo ey'landelayo. Engake ngambona once, ngambona nje isikhashanyana emva kwaloko angiphindanga ngambona ukuthi washonaphi owayinebala elimhlophe. Ngiyakhumbula ukuthi ngiye ngabona kwelinye ley'nhlelo zamabonakude futhi as well i-The Queen, ngabona omunye evela angimazi seshoniphi. Yayibona sinenkinga yokuthi I don't know if we are not given enough opportunities, noma the opportunities that we are given ama-opportunities ekufanele abe aligned ne-albinism yini, yabona. So angikwazi nje ukuyo-actor indawo mhlambe kaNjomane nami kuzalo ube uNjomane omhlophe,
Uyabona? Iziphume le stigma sokuthi ngimhlophe ngebala. Uyabona? Ngamanye amazwi uthi ningabizwa ngoba uzokwenzelwa indawo yakhe special ekhuluma ngomuntu onebala elimhlophe. Ningabantu nje ungaba i-out nje eyenza into ezithile. Impela. Uyabona? Ziningi izinto esingakwazi ukuzenza. So ngibe sengihlanganisa into sengihlala ngicabanga lento yakhiwa nganginayo emqondweni kodwa yayisigcwaliswa umbono wakhona mhla macrown amukunyaka uNkulunkulu wami amukunyaka 2016 noma 20 lapho savula khona saba bathathu kwaba yimina kwakuwena unomthi uJames Okon no James Okon yebo nonke nebale limhlophe sonke sinebale limhlophe savula senze opening yama crown ngalo leyo nto yahlala kimi kanti benginayo lento ukuthi ngelinye ilanga ngifisa ukubona abantu abanebale limhlophe bendawonye bese stage esodwa iband imhlophe amasingers emhlophe ama lead singers emhlophe konke kumhlophe stage iyona into engiyifisayo. Secondly ngiyafisa ukubona abantu abanebale limhlophe bengena kuma spaces ezinto bekuvelela ama talent abo kuvelela izinto ezihlukehlukene. So mhla ka 15 sibe sesiqhamuka nento ethi sifisa ukuba senze ishow ebizwa ngeAlbinism Arise live in concert esizoyenzela ePlayers hamba sabe Playhouse afika sinikeza indawo and then sasesithi ke siyacela ukuthi abantu beze ngacela bangani bami Jumbo ngiyacela mngani wami ngiyacela mfowethu ukuthi uze uzosupport abafowethu ngicela ukuthi Lungelo Hlongwane ngicela uze thina ngicela uze and then Dume Mkokstad ngicela uze bonke abafowethu. And then mhla ka 15 ngo6 ntambama sizobe sindawonye ePlayhouse. Bangena kanjani abantu ke bayaye bathenga amathikiti ke eweb ticket ayatholakala khona amathikiti ay standard rate nje bazowathola khona umculo ke nje ngalokho. Okay, so bona abantu abaningi abanebale limhlophe. So bona abantu abaningi abanebale onomthisishi osebekhuzwayo obani baningi sibaqoqela endaweni ezihlukahlukene. Ngamanye amazwi uma ngabe ngiza lapha ngizo support. Yebo uzo support. Ukuthi iqhubeke lento yomsebenzi wenu. Yes. Impela ngenxa ukuthi sizamile sisazama namanje ukuthola abaxhasi abazoxhasa umsebenzi and then kodwa sase sithi akube khona leyo mali esitholayo yokuthenga amathikiti ukuze ukuthi mabe hamba labantwana sikhiphe kuyona bese sithi mina nihambani niyodle emakhaya. Isikhathi sethu siyashaya skwili ngifuna ukwazi ukuthi kuzo zonke lezi inselelo kube nekhawu einingana namhlanje echipha izinyembezi ngenxa yezinto odlule kuzona ezinye zazo awukwazi ukukhuluma ngazo. Ngifuna ukwazi ukuthi ufundeni and lithini iphupho lakho manje. Iphupho lami elikhulu njengamanje elifishane elokuthi mhlambe eminyakeni emibili kusuka manje ngilande one of my mentors overseas uSalif Keita as South Africa. Iphupho lami elikhulu elokuthi ngingahambi emhlabeni ngingenabo abantu engibakhile baba yimi noma baba ngaphezulu kwami abanjengami. Sibonga kakhulu Skwili umntakazuma ekade sikhuluma naye namhlanje kuhambo lwakhe engathi uNkulunkulu angakubusisa uNkulunkulu Skwili akuvulele eminye iminyango abantu abafisa ukukuthola bakuthola kuphi. Ngiyatholakala ku Facebook uthi nje Skwili uzothola ipage lami noma ucheck i-account yami Skwili Richman ku Instagram I am Skwili ku TikTok uSkwili ono egcineni ngiyatholakala khona noma ke mhlawumbe ngithumelele ku-email ethi richizingcebo RICHIZINGCEBO@gmail.com ukwazi ukuthi ungithole khona ke lapho mhlawumbe ungithumelele email. Siyabonga kakhulu Skwili uNkulunkulu akuthwale. Ngiyabonga nami ngizele wakambokazi uNkulunkulu ambe muhle. Siyabonga noNgcebo ukuthi usibekezelele. Kanti ke angivale ngokuthi ngikukhumbuze ukuthi ngabe uthwele kanzima uma